Kunenye futhi question ethi uma indoda ishade abafazi abayi-2 or 3 or 4 or 5 before asindiswa, now that he is born again, uyabuza ukuthi ayenze kanjani ngalabafazi laba. No, angithi abafazi abekho, abafazi bakho lapho ubashadile wena or ubalobolile, ukhethile wena ukushada abafazi abaningi. Wena we-one, but ufuna abafazi abayi-2, but wena we-one. Ayenzakali lento le uma sihamba noJesu. So ke because umuntu lo or umzalwane lo ushade before, labafazi laba abaningi ubathathe before, that is polygamy, angithi? So izinto ezenziwa ngabantu, and lezi zinto lezi zimukisa abantu ezihogweni, because wena you are one man for one woman. So if wena you are one man kodwa unabafazi abayi-3, uJesu afela abantu akayifuni lento leyo, because uzothanda lo wena ushiye abanye le, kusasa uyamshiya lo uyolala kulabanye abanye le. So lo omshiyile makakhumbula ukuthi awukho kuye, uye kwabanye, then umoya wakhe awunakujabula. She won't have peace because now indoda yakhe ihambile iye komunye umfazi. That means indoda le ayimthandi, because izolo indoda ilele la, but tomorrow or tonight ayikho la, iya komunye umfazi. So lo mfazi kade anaye izolo usala ngenhliziyo ebuhlungu makabona ukuthi lo muntu uthi uyangithanda, bekanami izolo, but tonight uyolala komunye umfazi, angithi wabo? So yizo lezo uJesu angazifuni lezo. That's why uNkulunkulu ufuna ukuthi siphile impilo engcwele, a holy life, one man, one woman. Yes. So ke uma lo muzalwane, lo muntu lo sekasindisiwe manje, aza kuJesu, azinikela kuJesu, and ngapha unabafazi abayi-2 or 3, uyabuza la ukuthi manje ngiyenzeni ngalabafazi bami? Lalelani ke bazalwane, those are your wives, ubashadile abakho, angeke ubanikeze enye indoda. Angithi ubashadile? Yes. So angeke ubatshele ukuthi hambani, sengisindisiwe. No, no, abafazi bakho labo, angeke ubanikeze enye indoda, ngoba iBhayibheli ithi ngokwenza kanjalo siyancola and sincolisa the earth and the world esiphila kuyo. Siyancola, sincolisa the earth, umhlaba la siphila kuwo siyawuncolisa ngalo moya omubi esiwuyenzayo, ukuthi ube nomfazi mawuceda umnikeze omunye umuntu. No. So because abafazi bakho lapho, kubhaliwe ezulwini ukuthi abafazi bakho, ngoba ubathathile wena, uthatha abafazi abayi-3 and we one. Wena umSwati uthatha abafazi abayi-18 kodwa we one. How do you do that? How do you do that? We one kodwa abafazi bayi-18. How do you do that? Then ke uJesu uthi izinto lezi yizo eziyenza ukuthi abantu babe nobuthakathi enhliziyweni zabo, ngoba umuhle lo sisi lo, kodwa indoda yakhe ayikho today, iyolala komunye umfazi. So lo mfazi uyazibuza ukuthi njengoba ngimuhle and indoda ibe nami izolo, but tonight is somewhere with another woman, uyoyenzani nalo mfazi lo? Ngoba bekala izolo anami and uthe mina ngimuhle, uyangithanda, but tonight akekho, uyolala nomunye umfazi. For what? So imisebenzi yenyama, imisebenzi yobufebe loyo, imisebenzi leyo. So ke uma ususindisile, usuyazi iqiniso, labo bafazi labo abayi-5 bakho, abafazi bakho, ungasinikezi bona abafazi bakho, phila nabo, ngoba ezulwini they know ukuthi they are your wives. Phila nabo. If wena awusabafuni or bona basakufuni ngoba nabo sebasindisile, nizohlukana ke, you will separate. Omunye nomunye labafazi bazahlala bayi-one, omunye nomunye ahlala ayi-one, ngoba manje wena baba ususindisile, nabo mhlawumbe sebasindisile. Omunye nomunye uzahlala ayi-one as a single wife if bafuna ukuseparate nawe, hhayi ukudivorce, ukusuka kuwe, ngoba sebafuna ukusebenza noNkulunkulu, yena ngeke basebenze.